Siphinde sibingelele futhi bazalwane egameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Uhleze njalo kuyintokozo ukuthi bazalwane sihlanganyele esidlweni senkosi izwi kaNkulunkulu ophilayo. Siyanamukela nonke ke labo abasanda ukuba nathi kule channel yabazalwane, i-channel yombuso kaNkulunkulu iTheocracy Networking Embassy. Sishumela umbuso kaNkulunkulu siphakamisa uJesu Kristu ukuthi uyinkosi, lowo ovuma uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakhe. Uba umntwana kaNkulunkulu bese yafundiswa ngumbuso kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bazalwane, le channel yabazalwane abantwana bakaNkulunkulu. Siyambonga uJesu ukuthi usemsebenzini wabasiza kakhulu. Baningi abasizakalayo. Siyambonga kakhulu, simnikeza udumo egameni lakhe. Namhlanje ke sihanjelwe usisi la utate wethu uzosisho igama nesibongo nendawo avela kuyona. Okwamanje ukuthi uhlala kuphi. Then ke bese sho ke ubufakazi ke loba aze ngabo afisa ukuthi ubuziwe bulalelwe abantu bonke emhlabeni wonke. Siyabingelela tate wethu egameni likaJesu. Amen. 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 Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Inkosi yethu. Igama lami nguthandazile ngokwamwelase, ngihlala eMawoti. Yebo. Okay. Siyabonga kakhulu sisithandazile Mwelase. Uvele eMawoti okwamanje usesekhala abafundi. Amen. Uhlala ekhala abafundi. Amen. Inhloso yipi? Ngenhloso yokuzofunda ngoJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Enhlizweni yakho kunobufakazi ofisa ukubushare nabazalwane bonke emhlabeni wonke. Ngizocela unikeze ithuba ke sisi ngale ndlela uNkulunkulu abeke ngayo nje. Makukhona umbuzo enginawo ngizobe sengibuza. Ngazi noma singaqala nesikhipha inombolo. Uma mhlambe ke othintekayo ubufakazi nozofakaza kukhona ofuna ukubuza okuthile. Siqale sisho mhlambe la uthola khona makhululekile. Hallelujah. Inamba yami ithi 0833 0833 28 92 9292. Amen. Uyiphinde futhi 0833 28 9292. 9292. Hallelujah. Network MTN Telkom. Telkom. Porta yebo. Okay, iya WhatsApp mhlambe ufuna ukuthi Yebo, ya WhatsApp. Okay. Iyafoneleka futhi. All right. Amen. Okay. Mhlambe ke abanye bazodinga ukuthi ke baxhumane nawe eceleni. Yebo. Ngicela ukuneze ithuba ke sisegameni likaJesu lokho uNkulunkulu akubekele enhlizweni yakho. Amen. Hallelujah. Bengifisa ukuthula ufakaze mayelana nejourney yami. uNkulunkulu indlela angiholela ngayo evangelini lokudela konke. Kuyini ukudela konke manje? Bazalwane Evangelini lokudela konke, evangelini lokudela konke, okay. All right. ukudela konke kukushiya izinto zonke, ukushiya zonke izinto zezwe. Ukusihlukanisela uKristu Jesu yena yedwa. Udela konke ngenxa kaJesu Kristu. Amen. Amen. Ngama mazona wamukela ivangeli likaJesu Kristu. Amen. Then ke wasuthola ukuthi ezwini lakhe uJesu Kristu utheke mawufuna ukuze emva kwakhe sidele. Amen. Udele konke kwalelizwe. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ke sisi. Qhubeka ke. Hallelujah. Bazalwane nesikhala kahle ngasindiswa ngo-2003 August. Yes, August lapho ngasindiswa. Kodwa bengikhonza nje, kodwa bekuloko kunesikhala enhlizweni yami, kungathi khona okushodayo engazi ukuthi yini eshodayo. Izwe beloke lingibusa nje ileli lithi enhlizweni yami bekuhlezi kuvuka izwi lokuthi kumele ngizingcwelisise ngokupheleleyo. Ngingaqondi ukuthi ngizingcwelisisa ngokupheleleyo ndlelani ke bazalwane. So kuthe ngelinye ilanga uNkulunkulu wangipha izwi, ngabona izwi emboneni Amahubo 32 verse 8. Amahubo 32 verse 8 siwafunda ngithi. Hallelujah. Lifundeka kanje, ngiza kukufundisa ngikubonise indlela oza kuhamba ngayo. Amen.
ngiza kukululeka ngeso lami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuthe kusenjalo ke bazalwane ngase ngabona kodwa to meet ngabona usisithandeka nosisinoxolo. Before ngifike lapho bengihlezi ngiba namaphupho nje engitshelwa ngawo mayelana nebandla lika Kristu. Ngitshelwa izinto eziningi ngitshelwa ngoKhisimusi ukuthi awulunganga, abazalwane abantwana baka Kristu Jesu akufanele ba celebrate uKhisimusi. Kuthiwa abantwana baka Kristu Jesu akufanele ba celebrate ama birthdays. Yeah. So nginga-understand, ngingaqondi uma ngitshela abanye abantu ngibona ukuthi nabo ba understand, nami futhi ngingaqondi ukuthi kuvelaphi lokho, kodwa bekuyinto engilo ngiyibona nje emboneni. Ngiyibona lento mangibatshela abantu ke nabo bengaqondi, kodwa nami futhi ngingazi ukuthi ngizothi ngikuthatha omunye umuntu onale information ngingamazi, kuyimina ngedwa nje ngikhuluma ngalento yokuthi uNkulunkulu akawufune umuntu akafuni ukuthi abantwana baka Kristu Jesu ba celebrate uKhisimusi. Benze ama birthdays nezinto eziningi nje ezimayelana nalokho. Yes. So kuthe ngeni ilanga ngibuka kodwa to meet ngahlangana noSisipho kanye noNoxolo bekhuluma ngale ndaba le kaKhisimusi. Bekhuluma nangendaba yama birthdays, Ukuthi njani indaba kaKhisimusi? ukuthi Indaba yama birthdays. ukuthi akufanele abantwana bakaNkulunkulu ba celebrate uKhisimusi, nokuthi akufanele ba celebrate ama birthdays. Ngobani? Akuveli uNkulunkulu. Amen. Akuveli uNkulunkulu lokho. Uma usuku celebrate lezi zinto awu celebrate uNkulunkulu wethu ophilayo, ucelebrate iThixo nje labo uNkulunkulu bezizwe. Okay. So ngithe uma ngithola le message ke ngabalandela ke ngafuna ukwazi ukuthola more information ukuthi bona bayithatha le ndaba la, ngoba mina akukho la ngithatha khona ngaphandle ukuthi ngiyibone embonweni. Okay. So akekho omunye umuntu angeke ngitshethe akekho omunye umuntu onale information, so ngabalandela ke ngathatha inamba zabo. Okay. Kuthe kusenjalo futhi baqhubeka bakhuluma. Ngiyakhumbula bechaza enye into engayambulelo umoya engcwele nje ngifunda iBhayibheli ukuthi lapha kuDaniel la kuthiwa khona la khona aba uMeshach, Shadrach noAbednego. Yes. Ngathi ngisafundizwe nje ngambulela ukuthi kahle kahle akufanele sibabize kanjalo, akusiwona amagama abo abaqanjwe uNkulunkulu labo. Yes. Amagama abo uAzariya noHananiya kanye noMishayeli, fanele sibabize ngalawo magama. Okay. So bathe bekhuluma ngalento ngathi hayi nansi lento engiyifunayo, nansi lento eshodayo empilweni yami ke bazalwane. So ngase ngiyabalandela ke bazalwane, ngathatha inamba zabo, inamba kaSisinoxolo kanye nenamba kaNosipho. Ngayithatha ngabafonela, ngachaza ukuthi ngicela more information ngale ndaba yama birthday. Ngase ngichaza yonke into nje ukuthi ngiloke ngiba nembone kanje, bona bakuthathaphi ngoba phela mina ngikhonjiswa uNkulunkulu ngiyakubona emaphusheni. Yeah. Bona bakuthathaphi, then base bayachaza ke. So ngase bangifaka nase groupini ke yabazalwane efundisa ngokudela konke. Okay. Ngathola izifundo eziningi ke. Ithini igama le group leyo? Igroup awuthiwa ama group imvuselelo yohlwitho kanye nekhaya labafundi. Yebo ngangena kona lawo ma group ke sathola imfundiso eziningi nje ezenziwa ubaba uSibiya khona. Ngithe amen. Amen. Ngithe sengiyitholile ke imfundo lezo eziningi nje kwase ngaboniswa futhi embonweni ke bazalwane, njengoba bengishilo ngathi ngifisa ukuchaza ijourney yami kusukela eqaleni kwami ukubonana nabo, ukutholana nalomndeni wakaSibiya kuze kufike manje sengize ngafika ekhaya labafundi. Kuthe kusenjalo ke ngaphupha kuthiwa ngabona embonweni kuthiwa ngingumfundi kaJesu Kristu. Uma ngingumfundi kaJesu Kristu ke ngaqonda ke ngaphinde ngafonela ubaba uSibiya ngamthetha hayibo sekunento kanje engiyibonayo kwathi ke uma wathi ubaba uSibiya uNkulunkulu kushuthi uNkulunkulu okhuluma nawo ke lalisisa kahle ukuthi kuthiwani. Yaqhubeka ke indaba bazalwane,
ngaloko engiqhubeka ke nezifundiso and izifundiso ngiyazizwa bazalwane ukuthi zihlala enhlizweni yami, zivala lesikhala ebengilokho nginaso enhlizweni ebengasazi ukuthi sizogcwaliseka kanjani. Usindisiwe. Ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu Kristu, ngiyazingcwelisisa, ngiyazinika isikhathi noNkulunkulu, kodwa bekuloko kunesikhala nje engazi ukuthi isikhala sani bazalwane. Ngithe uma ngiqhubeka ke ngatshelwa ngale ndaba ke ukuthi ngumfundi kaKristu Jesu, ngaphinde futhi ngabona futhi embonweni kuthiwa ngingokaKristu Jesu wesizwe sika-Israel, inzalo ka-Abraham. Ngithe mangizwa futhi ubaba uSibiya wasifundiswa ngo-Israel ke manje futhi ngabona ukuthi cha Nkosi, kusho ukuthi uwena ngempela ongilethe kule ndawo njengokusho kwakho ezwini lakho ukuthi uzongifundisa indlela engizohamba ngayo, uzongikhombisa indlela engizohamba ngayo, futhi uzongihola ngeso lakho. Ngiphinde ngibuzisise-ke ngale ndaba kalo Israyeli, hayi ichazwe ke bazalwane indaba ka-Israyeli, ngibona ukuthi cha imina impela ke lo okukhulunywa ngayo. Kuthi kusenjalo-ke ngifunde-ke ngo-Israyeli-ke, ngifunde impela ngendaba ka-Israyeli, ngithi sengiqedile ukuthi nje sezoqeda nje ubaba ngicathi nganganalo idatha kulezo nsuku. Kanti ubaba uSibiya uzoqeda ngokufundisa ngo-Israyeli. Ngimboniswe ephusheni angathi uyaqeda ukufundisa ngo-Israyeli, uvala ibhuku. Ngithi hawu kusho ukuthi useqedile. Nangempela mangingena ngithola idatha ngingene emagroupini lawo, hawu useqedile, usechaza kokugcina. Kuthi kusenjalo-ke ngiphinde ngiboniswe futhi embonweni kuthiwe athi uNkulunkulu angikwambulelanga ukuthi ngumIsrayeli ukuthi uthule. Kufanele utshele nabanye ukuthi bangu-Israyeli lo oseBhayibhelini bazalwane. Obani bona? Abantu abamnyama. Okay. Bangu-Israyeli lo oseBhayibhelini. uNkulunkulu akangirevelelanga lokho mina ukuthi ngithule, ungirevelele ukuthi ngitshele isizwe simnyama ukuthi singu-Israyeli. Lo seBhayibhelini. Not just a place ukuthi uIsrayeli nje cha, kodwa uIsrayeli lo seBhayibhelini. Usho ukuthi noJesu wazalwa njengoba engumJuda nje ungaphansi kwesizwe sakwa-Israyeli. Usho ukuthi uJesu umuntu omnyama naye. Abangazi. Qhubeka lokho kushilo. Amen bazalwane. Okay. Kodwa kwashiwo njalo nje kwathiwa mina ngingokaKristu Jesu wesizwe sika-Israyeli, inzalo ka-Abraham. Kwathiwa njengoba ngitshelwe mina ukuthi ngingumIsrayeli, angitshelwanga ukuthi ngithule, kodwa ngitshelwe ukuthi ngitshele nabanye isizwe simnyama ukuthi singu-Israyeli. Okay, ngihlale kulokho-ke. Mase ngiphinde ngikhonjiswe futhi. Ngiyaxolisa ke sisi. Amen. Ngeke ukhohlwe mhlawumbe la ugcine khona. Angithi? Hayi bangeke. Bese ngiphinde ngikhonjiswa futhi uzoqhubeka lapho ke. Amen. Bazalwane siyabonga isikhathi esiphelile ibandla liya restoration. Amen. To restore ukubuyisela endaweni ekade ukuyona. Ibandla liya-align liyaqondiswa. Kunezinto ezitwistiwe kithi. Ikakhulukazi abazalwane abanebala elimnyama. Kunezinto abatshelwe zona ezingelona iqiniso. Then number 3 ibandla liyahlanjululwa liyangcweliswa. Amen. Sibuyiselwa kwi-identity yethu ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi masisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu singobani. Amen. Right, lokho kuzosenza ukuthi sihlale kwiposition yobungcwele ngokwentando yemithetho kaNkulunkulu. Bese sikwazi ukuthi uJesu ngaleso sikhathi ufika ngasilanda ibandla asifice singcwele. Nansi lebalekile nje manje uNkulunkulu ayenza asemsebenzini ngayo. Ulwazi ke libalekile bazalwane. Amen. Right, usisimayiveza kanjena ukuthi ke ukhona ubani isizwe simnyama akamemezela. Amen. Esinye sezathu njengoba ezothula ufakazi nje uzomemezela ukuthi bonke abantu abamnyama noma sithi abantu abaningi abamnyama. Amen. Bavela esizweni sakwa-Israyeli. Hayi bonke kodwa abaningi babo bavela ezweni sakwa-Israyeli. Yena usenesiqiniseko ukuthi utsheliwe ukuthi uvela ezweni sakwa-Israyeli. So akamemezeleke ukuthi ke abantu abamnyama bayisizwe sakwa-Israyeli abaningi babo emhlabeni wonke. Alright, engifisa ukuveza labazalwane. Njengamanje kunezinto embili ngeke ngikhulume ngazo ngoba usizothola ubufakazi. Amen. Ngifuna nje clarity. Akhona ama-audios mhlambe ngokusizwa inkosi azongena kule channel nowalalela abazalwane afundise ngalezo zinto. Then uzozwa kakhulu kukhulunywa ngendaba yokugcina isabatha.
ey'nsukwini zokugcina. Why indaba yokugcina isabatha ibuyiswe kangaka? It's just because uNkulunkulu njengamanje useyambula isizwe sakhe esingu-Israyeli ukuthi abantu abamnyama abaningi bawubani bawu-Israyeli. So ke mawuzwe imessage kuthiwa kugcina isabatha ungathuki. Khona ke into ama-audios engifundise ngawo. Mhlambe ke ngokusizwa inkosi ke ngiyoyenza i-teaching nakhona la kwi-theocracy ukuthi sikhulume ngalokho ukuze ingabe bikho i-confusion. Amaqembu mabili akhonza uNkulunkulu ophilayo emhlabeni. Yilabo abahlanganisa izizwe zonke esakwa-Israyeli nalabo abangeno-Israyeli abezizwe abasindisiwe bazalwa kabusha egameni lenkosi uJesu. Isizwe sikaNkulunkulu leso ihlanga elikhethekileyo. Bese kubakhona labo kuthiwa u-Israyeli per se. Esifunda ngawo u-Israyeli noma ngayo u-Israyeli eTestament edala. Kakhulu amadodana awu-12 ka-Israyeli. So labo kuthiwa bahlakazeka ke bagcwala umhlaba wonke. Namhlanje abasazazi ukuthi ibona abawu-Israyeli. Abantu abaningi abamnyama kuthe makufika inkolo neBhayibheli bathi into yabelungu. Then kodwa imvelo yokuphila kwabo yilesi eBhayibhelini elingcwele ngoba bebephila ngokwendlela uNkulunkulu ayifakile kubo abantu abamnyama. Kuthe makufika isystem yalelizwe ke yabezizwe yasusa konke lokhu kaIsrael okuseBhayibhelini akade bephila ngakho okulingekho eBhayibheli kodwa kuyimvelo kubo kuseBhayibhelini elingcwele. Wasuswa baqala bahlupheka abantu abamnyama. Manje uNkulunkulu senzele umusa uyasibuyisela, uyasirestoration. Sizazi identity yethu ukuthi ke ayikho isolution yomuntu omnyama. Ingakho ethi uNkulunkulu asiphume kuma systems alelizwe including isikole sasezweni kuba into kaSathane into yabezizwe. Thina sethi isikole singabantu abamnyama so-Israyeli iBhayibheli elingcwele. Inkosi uJesu mayifikile izosibuyisela kuNkulunkulu wethu ophilayo. So ukunqoba kwethu ukuphila kwethu ukuphumelela kwethu kusezwini likaNkulunkulu ukugcina imiyalo kaNkulunkulu wethu ophilayo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Bakhona ke abantu abaligcinayo isabatha bengasindisiwe. Bakhona abaligcinayo isabatha bengaqondi. Right, angikho kuleso sifundiso ke. Kodwa uNkulunkulu ukhulumile ngakho konke lokho. Mina ngizoma phakathi nendawo. Uma ngabe usindisiwe, uze umuntu osindisiwe noma ongasindisiwe ekhuluma ngesabatha ukwazi ukuthi uIsrael lo. Ngiyoprova ngokweBhayibheli ukuthi why ngisho kanjalo. Yizwe lisho njalo. Right? Lo ngaligcina isabatha esindisiwe. Angacwaswa yilo ligcinayo. Lo ngaligcinayo angamcwasa ongaligcina. Ngezwana bazalwane. Amen. So silungisela ukubeka kaJesu. Asithandane umnyalo wenkosi uJesu uthini? Asithandane. Up until kufika isikhala lapho uthola khona ulwazi oluzokwambulela kube clear kucace kuwe ukuthi isho ukuthini lento yokuba uIsrael kanye nokugcina isabatha. Then nabasindisiwe egameni lenkosi ethu uJesu. Siyabonga ke nje ukudlula lapho kancane nje na usikufaza lokho sisakushoyo. Inkosi uJesu ithe umuntu athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla, okay? Nini khona sisi? Imihla ngemihla. Okay. Imihla ngemihla ezinjani angilandele. Then siyabonga ke sicela uqhubeka nokufaza egameni lenkosi ethu uJesu. Ayibonga inkosi bazalwane. Uthe saqhubeka ke nezifundiso lezo. Sekuthiwe uNkulunkulu esengitshela ukuthi angangibulelanga ukuthi ngu-Israyeli ukuthi ngithule angitshele nabanye ukuthi bangu-Israyeli lo seBhayibhelini. Ngaphinde ngakhonjiswa ke angathi ngifikile kaBaba uSibiya. Kunencwadi unikeza incwadi kunencwadi ethiza anginikayo nokuthi ngiyifunde. Ngiyifundi ke lencwadi ke ngiyifunde. Emese ngiphinde ngifone futhi. Ikhuluma ngani incwadi? Incwadi kaDaniel ikhuluma ngoIsrayeli. Okay. Ngesikhathi ngikhonjiswa mina yona ephusheni kwathiwa incwadi kaIsrayeli ekufanele ngiyithole kuBaba uSibiya. Okay. Then ke emese ngiyamfonela kuBaba ngibuze ukuthi ayikho incwadi anayo ubaba wake wayibhala. Amese yasho ukuthi hayi ikhona incwadi kanjena ke bazalwane. Ngaze ngafika ke bazalwane ongaza kwaba khona imvuselelo ngeze imvuselweni ke ngabuya nayo ke incwadi bazalwane. Haleluya. Amen. Kuthe kusenjalo ke yeah, okay. Kuthe kusenjalo kulungile
ake sime lapho kwamanje. Amen. Incwadi ekhuluma ngobani? Ngo-Israel. Le ncwadi ekhuluma ngo-Israel bezalwane. Amen. Isambulo sokumbulelwa uNkulunkulu ngomoya engcwele ukuthi ungubani uIsrael. Njengoba ahlakazeka agcwala ezweni zonke zomhlaba emagumbini onke amanye omhlaba. Kunalento yeslavery eyenzekile eminyakeni ethile edlule. La bantwana baIsrael noma abantu abamnyama bethathwa khona beyiswa beyokwenziwa iqela. Abanye bakhona la eAfrica, abanye bayiswa phesheya. America, South America, North America, abanye beswa ko-Europe, abanye ko-Asia. uIsrael wahlakazwa nje wahlakazwa emhlabeni wonke. So uNkulunkulu embula lezo zinto kubiza ukuthi ke angambulele ngokweswi ukuthi ngempela uma ukhuluma ngomuntu omnyama, uma ukhuluma ngoIsrael eBhayibhelini ukhuluma ngabantu abamnyama. Abaningi babo bakhona abantu abamnyama abangaveli isizwe sakwaIsrael. Kodwa bakhona laba abavela isizwe sakwaIsrael. Ubabona ngani? Esinye isifundo kweleso bazalwane. So ke bengithi angidlule nje lokho egameni likaJesu. Kukhona mhlawumbe okunye okukhumbulayo sisi? Yebo bazalwane, kwase kuba khona ke inkonzo yaba imvuselelo. Yes. Safika ke sonke bazalwane, sababaningi nje safika kuleyo nkonzo bazalwane. Yilapho ke engathatha khona isinqumo sokudela konke. Ngoba kahle kahle uNkulunkulu wayesengitshelile ukuthi kuyini ukudela konke nokuthi isikhathi kahle kahle ufuna mina ngibo umfundi kaKristu Jesu. Uma ngiyumfundi kaKristu Jesu angikwazi ukwenza izinto zezwe, ngibe busy ngezinye izinto ngaphandle komsebenzi kaJesu Kristu. Njengaziphi izinto zezwe? Njengokusebenza umsebenzi wezwe nje, umsebenzela ukuthi uhambe emsebenzini khona uzohola wenza izinto zakho. Njengezikole, ukufunda izikole, nje izinto eziningi ezenziwe ezweni nje ezingekho mayelana noNkulunkulu. Usubalile ukucelebrate uChristmas, uthi akusikhona ukucelebrate ama-birthdays, akusikhona uNkulunkulu ophilayo. Yebo, akusikhona kaNkulunkulu. Okunye bazalwane uNkulunkulu angambulela kona okwephasika. Nakhona futhi wathi amaKristu akufanele ngabe acelebrate iphasika ngoba iphasika kahle kahle into ayecelebrate kudala. Elethi iphasika lahlatshwa kwadlula. Manje asicelebrate iphasika, sesenza izimfuno zikaSathane nje egameni lephasika. Okay. So uNkulunkulu wangambulela ke nalokho ke bazalwane, ngithi angidlule nalapho. So kuthe uma ngifika ke kule nkonzo yemvuselelo, umoya engcwele wanganginika ukuthula bazalwane. Umbuzo nje angibuza wona ukuthi ngiyofika ngiziphendulele ngithini. Ngiyiphendulela ngithini? Umbuza wona lo. Yebo, ukuthi ngiyiphendulela ngithini ngoba ukuningi sengitshele kona, neqiniso sengitsheliwe nje lonke sengiyalazi. Nje sekukuthi nje ngibambekile, angizazi nami ukuthi ngibanjwe yini. So ngabuze umoya engcwele nje wangibuza lowo mbuzo ngisenkonzweni phakathi bazalwane. Ila ngadicide khona ke ukudela nje konke, ngashiya umsebenzi, ngashiya konke nje okwezwe, ngalahla konke ngathi Inkosi ngiyadela konke njengezwi lakho elithi uma nifuna ukungilandela, usho njalo uKristu Jesu uthi uma nifuna ukungilandela zide ofuna ukungilandela akazidele athabathe isiphambano sakhe imihla nemihla angilandele. Yilapho ke ngadela konke ke bazalwane, ngathabatha isiphambano sami ngamlandela uKristu Jesu, ngashiya konke ke. All right. Amen. Okay, manje wenze njani ke ngetifiketi zakho zika matric? Ngibuye amen bazalwane, ngibuyele emuva ke ngafika inkonzo yaphela ngesonto. Sabuyela emakhaya ke ngesonto, ngafika endlini ngakusasa ngaqoqa izitifikethi zami ngoba kona bengasona isifundiswa ngaleyo ndlela. Kodwa nje benginawo matric nezitifikethi ezingcuce eseceleni zasemaphoyiseni nase-tifikethi zo-computer, nezitifikethi zama-home base neze-counselling. Ngathatha konke ke bazalwane, ngashisa nje konke. Angisenaso nje isitifiketi sasembusweni kaSathane, cha. Ngazidela nje, ngashisa konke bazalwane, ngashisa konke nje ngaphuma embusweni wezwe. Ngaphuma nje bazalwane, ngiphumile ke ezweni manje nje ngelekeqe ngihlukanisele uKristu Jesu yena yedwa. Ubani okuphushe wakucindezela ukuthi wenze yonke lento? Uyothi udela umsebenzi into ebaleka kangaka, udela izikole, udela izitifikethi zakho oyisebenzela kangaka, uze uyishise
ubando umuntu lomzalwane ukucindezela kangaka. Akekho bazalwane ongiphushile. Akekho umuntu engathi nje uyena ongiphushile wathi angishisa izinto. Umoya engcwele ongirivilelile ukuthi lokhu engikwenzayo akuhambisani nentando kaNkuluNkulu. Ngoba phela mina ngithi ngifuna uKristu Jesu. Mina lithe kuthiwe mina ngingumfundi kaKristu Jesu. Okusho ukuthi mina fanele ngizihlukanisele uKristu Jesu yena yedwa. If ngisanezinto zalelizwe okusho ukuthi ngisagxamalazile ngisasembusweni yombili. Kanti mina umbuso engiwufunayo kaKristu Jesu wona wodwa. So ngashisa akekho umuntu ongicindezelile. Akekho umuntu owangitshela ngazenzela nje ngokuthanda kwami nokucindezela umoya engcwele kwangibuza ukuthi ngoba wangibuza wathi uzozilandelela uthini. Kwaphela bazalwane bese ngitshelwe iqiniso lonke, ngiyatshelwa emaphupheni. uNkulunkulu futhi usengilethilele abantu abanje ngoba usibiya to confirm imessage uNkulunkulu angitshela yona. Ngabona ukuthi cha bazalwane makuthiwa empela isihogo siyaphinda phindwa, mina kusho ukuthi ngiyophinda phindelwa isihogo ngoba uNkulunkulu sengibonishe kaningi. Ngashisa ke bazalwane yonke into ngaphuma nje geleke qi. Amen. Siyabonga kakhulu dadewethu okwanamhlanje singamalapho noma mhlambe ke khona ufisa ukuqhubeka ngingakuvaleli uma ithuba usuze walithola ngaphandle makhona okunye uNkulunkulu azokwambula sobe esenze enye part. Hayi amen bazalwane kwamanje ilokho nje. Ya amazwi akho okuvala ungavala uthini isexwayiso nesiluleko kumzalwane ozwayo. Ngoba into ekusukumisile wena umoya ongcwele wakhuluma nawe direct. Uzozilandulela uthini. Amen. Uzozilandulela uthini usulitholile iqiniso. Njengamanje uzofakaza nawe khona umlalelo ozwayo usezwile kaningi kodwa uyabamba uyayeka ushaya uvalo. Kodwa iqiniso uyalizwa inhlizweni yakho ukuthi cha yilo leli iqiniso engilifunayo. But uyabamba uyayeka ungamluleka uthini sisi? Ngingamlulela ukuthi nje bazalwane ayikho indaba yokuthi uzibize ngokuthi usindisiwe ungumntwana kaKristu Jesu uma usabambelele ezintweni zezwe. Ngoba uKristu Jesu ngelinye ilanga wanginika umyalezo ukuthi bonke laba abacelebrate oKhisimusi nama holidays wonke lawo abacelebrate yena konke akusikona kwakhe lokho bayifebe kahle walimisa kanjalo nje. Wathi zazi ukuthi uma ucelebrate uKhisimusi ucelebrate nawo wonke la amanye amaholiday uyisifebe. Walibeka nje kanjalo. Uyazi ukuthi awukho embusweni kaNkuluNkulu. Uma niyazibiza nje ngokaKristu Jesu kodwa awusiyena okaKristu Jesu. Ngoba uyafeba ubambe igama lika Jesu ngala uma ubambe igama lika Jesu nje kodwa imisebenzi yakho akuyona kaKristu Jesu. Imisebenzi yakho yesitha kodwa ubambe igama lika Jesu. Haleluya. Ngingabatshela lokho nje ukuthi phumani bazalwane futhi kuyaphumeka. Uma nje ufuna umbuso kaNkuluNkulu ngempela, ufuna uKristu Jesu ukuthi uzidele njengoba eshe ezwini lakhe ukuthi ofuna ukungilandela akazidele athabathe isiphambano sakhe angilandele ashiye konke kwalelizwe. Ashiye konke njengoba asho nakuKristu Jesu ngesikhathi uSathane emthathele wambeka entabeni wamtshela ukuthi konke kwakuleliza kungokakho uSathane. Abazi kabazalwane bonke abasindisiwe abazibiza ngegama lika Jesu Kristu ukuthi uma besabambelele ezintweni zakulezizwe babambelele ezintweni zikaSathane. Ibalo ncwadi kambe loyikhothayo ikuMateyu Mateyu chapter 4. Yeah, look at chapter 4. Yeah, bazalwane la uJesu elingwa khona uSathane. Hallelujah. uSathane ukhuluma nenkosi uJesu ukuthi mawungakhothama kimi ungikhonze ngizokunikeza konke lokho ngoba okwami. Ukhotha lelo verse usisi. Amen. Egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu sisi. Mhlambe ke ngiyeza ukugcizelela kakhulu ukuthi uma usindisiwe uthi usindisiwe. Hallelujah. Mayingasindisiwe umuntu ke uthini kulo ongasindisiwe? Ongasindisiwe umuntu isikhathi siphelile bazalwane. Inkosi yethu Jesu Kristu iyabuya. Lithi izwi uJesu Kristu yena yedwa indlela neqiniso nokuphila. Ngakho ke uma ungamamukelile uJesu kulezi ikhathi yazi nje ukuthi uyesihogweni. Uma silikhuluma nje iqiniso silimisa. Uma unganaye nje uJesu uya esihogweni. So ke engikumembezela ukuthi nje yamkela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Okay. Amen. All right. Bese ngenze njani emva kwalokho?
mese ke uyazidela udele konke ngoba akugcini lapho akugcine kwamukeleni uJesu abe inkosi nomsindisi ubusuyidela ke ngoba phela konke okula emhlabeni kungukaSathane ukuze ube neshow ukuthi inkosi yethu mayibuya izosilanda nawe ready fanele wamukela uJesu abe inkosi nomsindisi bese ke udela konke okwakulelizwe okukaSathane uyihlukanisela uKristu Jesu yena manje mase ngidele konke ke uzobuza futhi lapha ngizobe sengenzani emva kwalokho ngizophila kanjani lithizwe siphila ngokukholwa okay uma uKristu Jesu lithizwe thina esikholwayo abantwana bakaKristu Jesu asibantwana baNkulunkulu asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa okay kusukela ekholweni kuyisekholweni Romans chapter 1 verse 16 and 17 akunamahloni ngevangeli oba ngamandla kaNkulunkulu okay okholwayo olungileyo uyaphila ngani ngokukholwa siyabonga kakhulu ke dadewethu ukhothi incwadi iHobo chapter 32 verse 1 verse 8 verse 8 wakhotha ke uLuka chapter 9 verse 23 ka 26 amen usokhotha uLuka chapter 4 verse 6 uSathane wathi kuye amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkasimulo yawo ngokuba inikwe mina futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami kusho bani kusho uSathane and inkosi uJesu mawehla lapha nofunda kamphikisanga ukuthi uqamba manga Sathane ukuthi okwakho kusho uSathane wayekhuluma entweni ukuthi ke ngathi Sathane isowamanga manje lana ke uJesu akamphikisana nganaye so uSathane uyarula lomhlaba izinto ezikhona zomqondo wakhe so ke uSathane wayefuna ukuthi uJesu akhothame kuyena haleluya kodwa uJesu wanqaba wasinqobela amen ile nkosi uJesu esifundisa ukuthi asidele konke silandele yena uJesu ngeke uhlupheke uma ulandela uJesu angithi udela konke ngenxa kabani kaJesu amen then uJesu Kristu wayehamba nesixuku bakwazi waphela 3 days bengadlile benaye ilapha enza khona isimangaliso bafida ngezinto engaki embili nolofu abo nenhlanzi ezo5 haleluya yes bakade bemi noJesu mawufunda leyo ndaba nje uyathola bathi benoJesu for 3 days mase fune bahambe baye ekhaya balambile bazofenda uJesu wathi abazayela ukuthi mawuhamba noJesu nje uJesu uzokunakekela akondle amen ukuthi wena uqala uhambo lwakho ngani ngokukholwa umkholo ukuthi uJesu lo ozothatha isinqumo sokudela konke ngenxa yakhe uzomnakekela endleleni siyabonga kakhulu ke dadewethu egameni lenkosi uJesu uNkulunkulu akubusise mhlambe oba siyakhumbula inombolo mhlambe mabeyidinga mhlambe inombolo yami ithi 0833 28 9292 haleluya sisithandaza Mwelaza siyabonga kakhulu ke sisike egameni likaJesu bazalwane nonke sikhulunyiswa uthando lukaJesu Kristu le channel eyokudela konke okwalelizwe sishumana umbuso kaNkulunkulu wodwa sishumana ivangeli kaJesu Kristu lona lodwa sifundisa imfundiso kaJesu Kristu yona yodwa sihambe ngokukholwa okuthokozisa uNkulunkulu sambe ngobungcwele sambe ngokwesaba uNkulunkulu ugcina imiyelo yakhe siyabonga kakhulu ke balalile egameni kaJesu Nkosi uMoses sibusise amen amen